Solo ngifuna umsebenzi ngiya-applya angitholi umsebenzi. Solo abantwana bami bayangihlupha. Akulungi lutho emzini wami. Ngithi uyaphi? Uyaphi mawusifuna uyaphi? Amen. See, understand the verse. It's not about the song, but let's understand the verses. Hallelujah. Si understand verse. Ipilongo lelibazalwane. Lidinga i-understanding. Landela mina. Ingenwe emoyeni wami ilizwi lakho Nkosi yami. Ayidingi ukuthi uyijahe. Lo mhlabelelo ungumthandazo. Awuqondise emntwini kodwa ukhuluma noNkulunkulu okudalile wena. Therefore angeke uze uunderstand uma ngabe ungawuhlabeleli njengomthandazo. Uma uzohlabelela njengechorus elijwayelekile uzomisa yonke into. Ngoba ukungena kwezwi lakhe kuwe kusho inguquko empilweni yakho. So uma ngena izwi lenza konke. Ingabe uma uhlabelele noma usenhlungwini noma unteni, as long as wazi ukuthi ungenwe wena izwi lakhe, lifanele lenze yini umsebenzi. Ngoba ulungiselela ukuthi yena angena kuse kuwe. So akakwazi ukubusa kuwe uma ngaba usesenamabala la ngcolisa umoya wakho ayenze ukuthi yena angakwazi ungena kuse kuwe. So that's why ngithi mina lo mhlabelelo azuhlabeleni sesi understand ama-verse. Uthi masele uyi-1 bese uyawupractice bese u-understand kangcono, it will make a difference. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu mangina, siyathokoza ukuthi wamukele ivakashi. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane kusuku lwesithathu lwePhasika, kusuku lokuqala evikini. Amen. iBhayibheli lithi
kwabonakaliswa ekuseni ngovivi ingelosi yehlela ngasethuneni, ingelosi yoginqa itshe, kwabonakaliswa kuzamazama umhlaba. iBhayibheli lithi ingelosi yaginqa itshe. iBhayibheli lithi kwaba khona ofakazi. Kwaba khona ofakazi uMaria Magdalene noma uMaria bayoba ngabofakazi ukuthi ngempela kwenzekile lokho. iBhayibheli lithi abebagade bangabalindi bethuna bazibona ngamehlo abo ngosiko kwenzeka lokhu. iBhayibheli lithi bawa bafente wangathi bafile. Hallelujah. Babona lokhu kwenzeka. Hallelujah. Bengasumuntu yedwa, bekungobani ngofakazi. Hallelujah. Ingakho namhlanje sifakazela ngezwi ukuthi ngempela ngosuku lwesithathu wavuswa kwabafile. Imagine mangabe bekumuntu yedwa besethuneni bese ngamphikisa. Ngoba kwasabona nalabalindi ababalinde ethuneni. Kwathatha ukuthi mabamikisa umlayezo baFarisi. Bathi abaFarisi layelani sisoye enkosini thina. Ishiyeni kithi le ndaba. Ngoba siyabona indaba ngeke ihambe ngendlela thina sifuna ngayo. Ishiyeni kithi ningakhathazeki ukuthi thina enkosini iyekeleni kithi. That's why iBhayibheli lithi uthando lwemali luyimpande yesono. Labantu bathengwa ngemali ukuthi bavumele ukuba namanga ukuthi kuphazamise iqiniso. Hallelujah. Amen. Amen. I'm lost. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Now, kulokhu bazalwane, we need to understand. Amen. Hallelujah. Mfundisi, I'm confused. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So, this is a big day for us. Yeah. Amen. Hallelujah. Sifansi konde lo umuthi. Yeah. Hallelujah. Amen. Yazi ukuthi ngendlela ufuna kumketa ngayo but manje ngingena kwenye level now. That's why I'm saying ukuthi ufundisi then what must ngone ngibe confessing. Hallelujah. Yabona ke ukubuza umamshile yabona ukuneza abantu abashumela ngempilo ipulpit ukubara iproblem. It's always a problem. Amen. Hallelujah. Beyinyasisa kodwa ngathi ngiyayona le ndaba. Hallelujah. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu. Ngicela uba ngithathe leli thuba ngidlulisele kuba uMasina. Uba Masina is a teacher bazalwane. Yazi ukuthi a lot of us we don't understand him. Kodwa kusebenzelana konke kube ukulunga. Amen. Uba Masina is a teacher. He doesn't have to say that by himself. Uba Masina i-character yakhe ithi ungumfundisi. Hayi umfundisi. Ungumfundisi. Amen. He's a teacher. Amen. So when he comes in front, we need to be patient because ungumfundisi. Akafana nathi mina ngumshumeli wevangeli ngena ngigijima. Hallelujah. Ngena nge-120 ngiku-freeway. Ngihamba ku-fast lane. Ngoba ngumshumayeli vele noma ngivusa u-1 minutes past 12 uthi hamba ushumayela ngizokwenza lokho. Akudingi ukuthi ngisayophenya ngisayoprepare ikimi lento lena. Kabizelwa bona. Ngiyofa ngikwenza lokho.